egameni likaJesu Kristu. Haleluya. Amen. Ngizokhuluma ngomnikelo bazalwane, akulula yazi ukukhuluma ngemali. Sengicela umfundisi nje ukuthi angibeke izandla la ngoba ngiyezwa ukuthi akulula ukukhuluma ngemali bazalwane, but-ke we trust God. Hallelujah. Ngizocela sivule uJoshua 7 uverse 1. Hallelujah. Joshua 7 uverse 1. Hallelujah. Ungangifundela nje sima uverse 1. Verse 1. Kepha abantwana bakwa-Israyeli beqa ngokuqalekisiweyo lokhu u-Akhani kaKami noZabidi kaZera owesizwe sakaJuda ethathe kukho okuqalekisiweyo intukuthelo kaJehova yabavuthela abantwana bakwa-Israyeli. UJoshuwa wathuma. Uverse 1 bazalwane uthi, but the children of Israel committed a trespass regarding the accursed things. For Achan the son of Carmi, the son of Zabdi, the son of Zerah of the tribe of Judah, took the accursed things. So the anger of the Lord burned against the children of Israel. Hallelujah. The accursed things bazalwane ilezi zinto lezi esuke zibelonga kuNkulunkulu. Hallelujah. Izinto that solely belongs to God ekungasizo ezethu. Hallelujah. Hallelujah. That is not for our own consumption. Hallelujah. Things that are specifically for God. Hallelujah. So la sithola kuthiwa kukhona indoda from the tribe of Judah, u-Akhani, owathatha the accursed things. Hallelujah. Uma singabuyela nje emuva ku-chapter 6, hallelujah, ila khona uNkulunkulu engenisa abantwana baka-Israyeli eJericho. Hallelujah. Siyathola ku-chapter 6 uNkulunkulu ebatshela ukuthi bazongena kanjani eJericho, ebanikeza ama-instructions on how they will enter iJericho. Hallelujah. Uyabatshela-ke ukuthi kuzohamba abapristi abawu-7 phambi komphongolo. Hallelujah. Bephethe the trumpet. Hallelujah. But phambi kwabo futhi kube khona amadoda empi. Hallelujah. Phambi kwabapristi kube khona amadoda empi. Bese emva kwabapristi kube umphongolo. Hallelujah. Emva kwabapristi kube the rear guards. Hallelujah. And then bamashe. Hallelujah. IJericho. Hallelujah. 6 times once. Hallelujah. But on the 7th day, lithi izwi likaNkulunkulu wathi uNkulunkulu, they shall march. Hallelujah. 7 times. Hallelujah. And after that 7 times, abapriest are to blow their trumpets. Hallelujah. Bese abantwana baka-Israyeli, lithi izwi likaNkulunkulu, they must shout out. Hallelujah. Kakhulu ngamaphimbo abo. Hallelujah. So siyathola ke kwenzeka lokho ke bazalwane, and then zawa iy'ntengo zeJericho. Hallelujah. Bangena eJericho. Hallelujah. So mabengena uNkulunkulu useyabatshela laphaya ku chapter 6 uverse 18. Hallelujah. Lithi izwi kaNkulunkulu, and you by all means abstain from the accursed things, lest you become accursed when you take of the accursed things and make the camp of Israel a curse and trouble it. Hallelujah. So uNkulunkulu utshela uJoshua ukuthi akabatshele abantwana baka-Israyeli ukuthi mase bengenile eJericho, they must not touch the accursed thing or else they will be cursed. Hallelujah. But la ku verse 7 sithola le ndoda le uAkhani, lithi izwi kaNkulunkulu wakuthatha lokho kwakungamele ukuthi akuthathe. Hallelujah. And lithi izwi kaNkulunkulu ngalokho the Lord's anger burned against Israel. Hallelujah. Ngake ngashare ngalento le, I think last year. Hallelujah. Lithi izwi kaNkulunkulu, the Lord's anger burned against uIsrael. Hallelujah. And uIsrael ngalesi sikhathi kwakumele ukuthi aye to the nation of Ai. Hallelujah. Ayoyithatha ngoba uNkulunkulu, lithi izwi kaNkulunkulu, wayebanikile iJericho and the neighboring nations. Hallelujah. So one of the neighboring nations eyayikhona was iAi. So abantwana baka-Israel, they were planning ukuthi bayolithatha nalo i-Ai, hallelujah, as God has instructed them. So uma bezama ukuya bahluleka empini, hallelujah. So uJoshua, when he inquired of the Lord ukuthi uNkulunkulu kwenzakaleni, because you had given us, uthe usinikile even the nations, the neighboring nations, useyamtshela kuNkulunkulu ukuthi hayi, uIsrayeli uwonile phambi kwami, hallelujah. Useyamtshela ke ama instructions ukuthi bazomthola kanjani lo who committed a sin, hallelujah, before God, hallelujah. So wenza kuJoshua exactly as God is instructed, wathola ukuthi ilo uAkhan, hallelujah, owathatha okukungamele ukuthi akuthathe, hallelujah. The word of God lithi this man, i-NIV ithi ene this man took the devoted things, hallelujah, of the Lord, hallelujah, the sacred things, hallelujah, things that solely belong to God, hallelujah. Le ndoda le yayithatha yakwenza kwaba ngokwayo, hallelujah. Uverse 21 of uverse 7, hallelujah, lithi izwi likaNkulunkulu, this man coveted izinto zikaNkulunkulu, hallelujah, wazihalela, hallelujah, wase wakuthatha lokho kwakungamele ukuthi akuthathe, hallelujah. And we know ukuthi one of the things, bazalwane, that are solely for God, hallelujah, is tithing, hallelujah. We know ukuthi i-tithing, it is solely for God, hallelujah. It is not for our consumption, hallelujah. It is the way we honor God, hallelujah, with our tithing, hallelujah. So leli verse leli liyasitshengisa ukuthi ene we must not touch izinto that belongs to God, hallelujah. Singathathi izinto ezibelonga kuNkulunkulu, hallelujah, ngoba lisho ngokusobala izwi likaNkulunkulu ukuthi u-10% is for the Lord, hallelujah. uLeviticus 27 uverse 30 uthi ene tithes of everything belong to the Lord, hallelujah. It is holy to the Lord, hallelujah. Our 10% of our earnings solely belong to the Lord, hallelujah, and it is holy, hallelujah. Iwona mnikelo osuke usacred loyo for uNkulunkulu, hallelujah, ungcwele bazalwane, hallelujah. And la kuJoshua 6 uyasho nakhona ukuthi gold and silver, bronze and iron, lokho kwakungamele ukuthi bakuthathe. Lithi izwi kaNkulunkulu, oh, silver, gold, bronze and iron, they must not take it because it belonged to God, hallelujah. Ngiyafisa nje bazalwane ukuthi ene ezinye izinto zikaNkulunkulu siziphathe ngendlela ekahle, hallelujah, because ezinye izinto they are sacred to God, hallelujah. So nathi asiziphatheni and sizitreat as sacred as they are, hallelujah. Singaziphathi noma ikanjani, singazenzeli noma ikanjani, hallelujah. It is my prayer nje bazalwane that we may reach a level where we will fear God, hallelujah, ngendlela, hallelujah, ukuthi noma yini uNkulunkulu ayishoyo siyenze, hallelujah. Singaziphathi, singazenzeli isinoma ikanjani, hallelujah. Ezweni likaNkulunkulu bazalwane, God has proven himself to be faithful, hallelujah. He has proven himself to be a trustworthy God, hallelujah. As I was reading the chapter nje, few chapters ala kaJoshua, ngiyarealize ukuthi wow, God indeed is a trustworthy God. Ngibuka nje nendlela abangenisa ngayo eJericho ukuthi because they heed ama instructions kaNkulunkulu bangena eJericho. uNkulunkulu wafumaneka ethembekile phambi kwabo, hallelujah. Akashongo one thing and did the other thing, hallelujah. uNkulunkulu found they found God to be trustworthy. I find God to be trustworthy ezwini lakhe, hallelujah. Uma ngilifunda izwi likaNkulunkulu, it has proven, hallelujah, ukuthi uNkulunkulu wethu is a trustworthy God, hallelujah. Angeke asho enye into bese enza enye into, hallelujah. Lithi izwi likaNkulunkulu, even uJoshua uyamtshela uNkulunkulu ukuthi ungesabi, ngizohamba nawe. And mangilifunda lencwadi, indeed ngiyamthola uNkulunkulu ehamba noJoshua because uJoshua heed the instructions of God, hallelujah. God is trustworthy bazalwane, hallelujah. Uthembekile uNkulunkulu. kwethu. If only we can heed his instructions, hallelujah. If only we can be obedient to his word, hallelujah. Ukumthanda uNkulunkulu is to heed his instructions. That is how we show uNkulunkulu ukuthi siyamthanda, by doing izwi lakhe, hallelujah. Senze izwi lakhe, bazalwane. May we not eat lokho okungamele ukuthi sikudle, hallelujah. May we not rob God of what is his, hallelujah. May we give God what is due to him, hallelujah, hallelujah. I would love us ukuthi sisukume, bazalwane, and just make a prayer of repentance kancane nje, hallelujah. Ngiyakhumbula nje nami.